Ngibingelela ngiphinde nginamukele lonke abathandi bomculo maskandi kule channel ke endethele indaba zika maskandi efika ngesikhathi. Abalandeli ke bomculo maskandi bafisa ke kungene ke yena ke umthandeni kanye naye ke ukhuzani kuyokuhlukanisa unyaka ukuthi ke ubani ke ozoba unumber 2 ubani ozoba unumber 1 sekuyojaja ke abalandeli ngokuvota kwabo. Kodwa ke abalandeli ke abaningi bathi iParis ifanele ke ukunqamula unyaka njengoba ke isematheni kangaka kulezi insuku. Sokhumbula ukuthi ke nangalo yanyaka ngesikhathi ke ukhuzani ekade ke ehlukanise unyaka kwaqhamuka ingoma ke yakhe ke umthandeni ke ethi amageja eyayingekho ke mnandi kangako kodwa ke yamaka ke yona ke ijele lakhe ke ukhuzani. Njengoba kwenzakalayo ukuthi ke amageja ke kamthandeni njengoba ke ayengemnandi ke aphume ke unumber 2 kwathi ke ijele wawuyilona ke lalihamba phambili laphuma ke unumber 1. Njengoba ke kuzokwenzeka futhi ukuthi ke iParis ke yakhe kumthandeni njengoba ke idume umhlaba wonke imnandi kangaka iphume ke unumber 1 kuthi ke umjolo lowo kakhuzani ke bese wona ke ubamba lapha na ke kunumber 2. Ngabe kuthini ke okwakho ukuphawula ke wena mbukeli ngalolu daba sisuhlangana lapha na ke ezansi kwi-comment section sizovula khona ukuthi ngabe uPaula uthini ke ngalolu daba lwengoma ke yokuhlukanisa konyaka. Bezinge wembukeli besikulethele zona namhlanje, siyabonga.